Sanibonani bangani bami. Kuye-ke uMam G namanje uyanibingelela. Sondelani-ke nizokwethamela indaba exoxwa nguMam G. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngebhubesi negundane. Siyalazi ibhubesi negundane bangani bami? Ake sihlale phansi-ke silalele. Le ndaba yebhubesi negundane ishicilelelwe abafundi abafunda ibanga lesibili. Ngelinye ilanga, unkosikazi Goba wabona uKeki ekhala ebaleni lesikole. Ozazi noFeza bebengidelela bengihleka, bangibize ngegundane elincane elingelutho, bathi ngeke ngize ngibe mkhulu ngilingane nabo, kukhala uKeki. Unkosikazi Goba wazimisela ukuyekisa izingane ezindala ukuhlupha ezincane. Wacabanga, kunje yini engingayenza? Ngosuku olulandelayo, unkosikazi Goba wathola isu, wazibiza izingane zizolalela indaba. Unkosikazi Goba wahlalisa phansi izingane wazixoxela ngendaba yebhubesi negundane. Ibhubesi lalilele emthunzini wesihlahla liphumulile. Kwafika igundane ligijima phezu kobuso bebhubesi. Ibhubesi lavuka labamba igundane ngomsila. Lakhala igundane, ngiyacela ungangibulali. Uma ungidedela, ngizokusiza nami ngelinye ilanga. Ibhubesi lahleka. Wena ungisize, umncane kabi, waze wangihlekisa. Ngiyakudedela, lalidedela igundane. Ngolunye usuku, labambeka ibhubesi esisefweni sabazingeli. Lazama kanzima ukuphuma, lahluleka, labhonga, linyakazisa izinto, lithukuthele, lisaba futhi. Igundane-ke lezwa ibhubesi libhonga, lahamba-ke layobheka. Lalibona lase liqala liququda izintambo ngamazinyo alo abukhali. Laququda laze lavula imbobo enkulu. Yalingana ukuthi ibhubesi liphume. Laphuma. Ibhubesi-ke lajikela egundaneni, lakobisa ikhanda. Ngiyabonga gundane elihle, lisho lizithobile. Ngibe nephutha ukukuhleka ukuthi umncane, ungisindisile. Unkosikazi Goba wacacisa umyalezo wendaba wathi, nibonile, noma umncane akusho ukuthi awunalo usizo, ungazenza izinto ezinkulu. Uzazi noFeza baxolisa kuKeki. Sifundile, ngeke sisakudelela nanini wena nezinye izingane. Siphela lapho-ke bangani bami isifundo sethu sanamhlanje sebhubesi negundane. Kubalulekile-ke bangani bami ukuthi noma ngabe uma umuntu ephila akumele azidelele izinto ezincane. Ngiyethemba ukuthi niyithokozele indaba yethu
yebhubesi negundane lisale kahle.